Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezwa updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe le channel and uphinde uclick ibell so that uzo updated mas upload amanye ama video. So namhlanje ivideo yethu ngizobe ngikhuluma lapha nendaba yakhe uNkunzi. If ulibuka kuzala I hope ubonile ukwenzakaleni ngayo lapha episode yange-12 zika August. Sibonile usibuwe ngena lapha endlini yakhe uNkunzi ethela upoison kwenye inkomishi la uNkunzi afaka khona ama whisky akhe. So abantu abaningi ade beyibuza ku-social media bethi uNkunzi ngabe uzoyiphuza la whisky no poison. Sibe sesiceka thina kumathi Uzalo uzala ngayo lapha August ukuthi ahlahle kuzokwenzakalani. Sibe sesithola ukuthi uNkunzi ngezoyiphuze le whisky no poison kodwa uzothola ukuthi iwhisky yakhe ino poison. Uzobe senyamalalayo kwamasha isikhathi eside impela singamboni and then uzobe nyamalela ukuthi ekubona ukuthi ahlahle ubani lo ofuna ukumbulala. Umphakathi kwamasha uzothuka impela uthola indaba zokuthi uNkunzi akasekho emhlabeni. Even Shunyawo naye uzothuka impela ome ukuthi hayibo uNkunzi akasekho emhlabeni. Uzobe uNkunzi senza icall efonela uNosipho and Nosipho naye uzobe sethuka ukuthi hayibo kanti uNkunzi usakhona emhlabeni. And then uzohamba ethole uNkunzi ukuthi usibulo ofuna ukumbulala. Bengifuna nje ukuupdate ngayo le ndaba kaNkunzi because abantu abaningi ade bejethi maybe uNkunzi uzoshona mase maybe uzofa maybe seyahamba kuZalo. No, uNkunzi usakhona kuZalo. Cethu ungakhohlwa ukuthi ulike le video. Ngithi ke nje danke ngiyabonga.